imvunulo bala isha aqala nje ngeke mfethu ufake imvunulo yenze imvunulo ungathi inkunzi ibhandoda ke indoda yaza uthi buka nje imvunulo lo ifakile wena awunakho lokhu wena ithanga kanje imvunulo lo ifakile wena Zoso wozoso la video ogcina wathi uyabona nje lesinene lesifana naso lesengangizifakile esembuzi phela lesisakhe esembuzi lesakho enzonto ngawo sunayo ngam askip mngana mina ufeatureisha manje ufeatureisha malini vele asasa noma 5 ba yini 5000 5000 la khona umculo nganguphe iphi yona izo December oh ya ngiyaphenga impela akufani u30 second ngoma senginawo ya awuthi sidwi kancane ngo30 second bafana ngicela ngayintshonti ngiyanicelela ukuthi inizwe abaculi bangayintshonti bafethu phela amafoni kuma ngiyakubona lokho ngiyacela manje yazi iphi ngicela bashayele manje uncane 30 yadala ngazi ngikhonzeni mana ngikhoza ucula ingoma zabantu sebeculile mana mfethu ngiyacela mina ngicela ungene studio wena ngiyangena noma ngabani ingoma ngishilo nami ngicela ungene studio manje ngicela ungene studio ayingeke lokho mfethu izwi lakho mfethu liyadayisa mfethu liyadayisa sikhamba ngazo nayo nami awufethu ngeke thengisa izwi lakho sikinkili mfethu cha mina ngithanda ukucula seyiculile nethengisa izwi lakho mfethu izwi lakho liyimali mfethu sikinkili hayayini hamameza zindaweni mana ke awushayeleka kamthandeni featured uMahu ilalelelele dundurundurun ilala basket awazicula vela ngiwacula mina mina wena ugadla ugadla hey sayona zazinendende sayona sayona noma ungavala awushawuthu homa besami ukungifanele ungavala uye wena usevula lokuzala ugospel angiyazi Nkosi yami imaskandi le hayi gospel is not make sure lelutho hayi mnganami hayi kodwa ugijime kakhulu mngana mfethu uthe baba kodwa ngiyacela Zoso ungaphindi igqwe imvunulo ngiyacela wahle wena awu wahle kike utababa Zoso ngicela uZoso greater mfethu uparticipate wabona yes nalo uthi akeyisa masikhikile mfethu yavela kanjani phela lento yokuthi mfethu ungena ingoma kanjena mfethu njengamanje udumile mfethu uzela kombuso wamaciko mfethu ngegayo lakho mfethu la ku social media leyanto mina ifana nomdlalo kodwa lo mdlalo angingalindele ukuthi kanti umdlalo engiwenzayo ngapha uzobenefitisa abanye ngoba kumina kuyo umdlalo ukuthi ngenza ingoma ngiyidlalela emsebenzini ngesikhathi ngenza ingoma ngiduethe ingoma umculo ngiyidlala ehlabathini eBlocksini ngangalindele ukuthi kanti ngelinye ilanga izobenefitisa umculo yabo kodwa ngiyajabula kumuntu wafowethu engikwenza bakubonga futhi bakuthakasela okuwukuthi kumina bona ngifana nekhansela engibekwe yibona funeka amawe ngibeka-ke bebe bazoba ukuthi cha futhi okwenzayo siyakubonga ya into kanjalo bakubonga kahle kahle abaculi angithi ngeke ngiqama ngithi baba ngibonga kodwa nombani ongathi ngicamile ngamanje sikhikile ukuthi ngikwenzela ukuthi ngimkwenzisa ukuthi lokho ngivula izandla ubani ake umcule engimlokuzayo engimcwasile angisho ukuthi ngiyadabukisa cha ngiyaphandela awuyekelani uKiss laphana inkosi amagcokabe kufeatureishiye lapha ku-music video awuyadlanga ungadingeki uKiss bafowethu lungisani phela isiZulu mawusuku-actor akumele wecele ngale ngoba sasihloniphani abantu abadala abazobuka music video kona music video ngicela usiyodlala ku-online uhambe ushaya imiliyoni kodwa manje ngiyalithanda vele leli gama sozwalimukela leli gama lokuthi uyidonki leli gama ledonki ngiyalithanda ngoba la ngiphakamisa ngicela ukunibonga wonke la magama amagama iwona wangidumisa abanyebeni abangibiza ngedonki aphela donki iyona sidumile yabona inteni ngiyabonga mfowethu ngiyabonga kakhulu ngicela ungene studio mana khinkile ngicela ungene studio uyorekhoda mfethu unezwi mfethu eli-right ungakwazi mfethu ukuthi ukhande umculo mfethu udayisa izwi lakho ngoba bakuthanda mfethu, unama-followers. I-advance yakho right, kodwa inkinga ithola umuntu oronke. Yeah, kanjani mfethu? Kanjani mfethu? Nommbani ongathi ngicamile ngamanje sikhikile ukuthi ngikwenzela ukuthi
mina angiyiboni ngicula. Ngithi angibaningi abathola ukuthi babe ngayiboni becula kodwa bethola ukuthi njengamanje bayacula ba right mfethu yabo. Mfethu ngiyacela ngicela ungene e-studio yezwa. Awubuke. Uyezwa yini sikhinkile? Hayi estudio ngongena kodwa ngiyamama ubangisengiphele umuntu yakhona hayi ngiyocula. Hawa bafethu hayi kulungile. Bye bye mngana mezo. Waphini 5 minuto.